Kusemini yasekuseni emnyango endlini yangenhla kuvela uMasithole ukhipha izibi ngomshanelo ukobile esinye isandla sibeke eqolo ememeza ebhekise elaweni labafa we mazakhe hawu Ntombi kaMondisi kanti uphi nalo mfana umuntu usengamemeza azashizwe mazwi aphume eqhasha umazwi wakhe elaweni lapha aphikelele kunina esathi uyedlula asinde ngokulambisa kuyiso wayethu uyamsusuluza ngesagila esiphethe kusho ukuthi ubelokho ekhona lapha phakathi kwezindlu uMasithole ememeza kunini unyoka ememeza nofana kunini eshe goba ecosha inguzu ungayetha abuye wayibona sengazi uthi hayi inkulu amsikaze ngayo nenza lento yokuzindela uma nibizo ntule nje sengathi anikho iyona nto ayenza letho kulawo yakhona lo ukuthi ubethe uthisha bekubiza uvela usindele phendula phela musungiqhuthula namehlo wena fana Chaba umazwi wakhe ngamahlonyana echobe inzipho bamile manje lapha egcekeni umazwi wakhe ukobodisile akambhekena kumbheka uyise lo sethelwe ngezibonkolo kodwa lokho ethukizana ukuzabone nalapho uyise emthathelela ngomshizi uthi cha uthini kusho ukuthi mina nginamanga kulento engishoyo emazwi wakhe nginamanga kuvela uMasithole futhi kuwo lo mnyango wendlu yangenhla umazwi aya kuyona hawu yobe phela salese umthethelela umfana baba kusho ukuthi bebevimbanise ngomsindo nje njengenjwayelo wayesehluleka ukuzizwe lomzala ngoba nani mazwakhe phuthumuze lapha antshilozeke manje umazwi wakhe engabe sazi noma kuzobe sekuyicala yini umesuke ehamba kanti noyisu besakhuluma ashaya isikhwehlelo uNtuli nihlupha lana ke ninabafazi ngoba ngeke nje nisiyeke silungise isimilo kulezi zingane izinto zonakala nekhona kulungile hamba wena kodwa uyeka lomkhuba wakho ukuhlala phezulu kwendlela aqhubeke uNtuli eyomenhla kwesibaya nakho nenkomo seyibuya inhlazane namandekana selokhu ekhala umlile endlini ngenhla uMasithole uthukulula umfunzana woplastic obonakala ugcwele ingubo yiziningi lazo sezike zagqokwa futhi kaningana kodwa hayi zisangagqokeka ethukulule elinye lamabhlukwe leli ngilinikeze umalume wakho uThemblosi hayi ubhuti usegugile ngempela elibeke eceleni eshaya izandla uthe ngize ngikutshela ukuthi lezi ingubo akunikeza zona akuzona nje ezokugqokwa noma ikuphi ezasedolobheni utheke ufuna leli ulishaye ngosuku lakho lokuqala ekolisho ulumeshe naleli shethi ekhipha ishethi elimawaluwalu lwendange yikazelayo wena owabona izinsizwa zeSoul Brothers ngaseqaleni kweminyaka yama-80s aqhubeke uthe lokhu kokubili wayegqoka esalandela umalumekazi wakhe uMasibiya ubeza sukuma esihlalweni la esethi uyabona ke sisi waphela lapha nje uMasibiya umtshela umshana ukuthi thina boMondisi hey siqhanya kakhulu ngayo kwazisa ungokuqala ukuye esikhungweni semfundo ephakeme esizukulwaneni sonke sika baba wethu uPolisi phela njengoba wazi nje nawe mazwi wakhe ukuthi iningi labo baphuma ngesamagundane esikoleni sebehluleka ukulandela nokumela imiyalelo yothisha hayi ngoba futhi malume wakhe amamathe umazwi wakhe ethatha ibhlukwe aliphakamisele emoyeni samuntu olihlolayo aphinda libeke eqolo samuntu olikalayo abantu malume kodwa mama usho ukuthi alelikhulu nje hayi usuyobona nawe mazakho usuyobona nje hawu okunye phela futhi kuyokhula nawe akukuhle ukuthi izinto zikulingana ngoba isheshe zikushiye bese ukhalela amandla akho futhi uyithenga uthini umazakho thina sasize sifaka amaphepha phambili ecathulweni zethu kuze zisilingane ngaleyo ndlela zayihlala iminyaka emibili kuya kwemithathu ahleke umazakho ubona nje ukuthi usencane ukuphikisana nomuntu omdala yizeke noma kwakuselize ekhathi mama kodwa hayi ngiyakuzwa umalume wakho ke ungiphathisa izibusiso ethi ngize ngikufisele inhlanhla uhambe nazo zonke inyanya namathongo ayisabelo sakhe endleleni yakho nomveli nqangi aza kusikelele nasesikoleni akuvikele kwizimo eziningi ezingaphazamisa ukufunda kwakho wathi uzubheka amantombazane nabangana babi mfana wami ziningi nje izinto ayishilo kodwa abese vele ehleka kakhulu aqhubeka ungihlekise sethi usizi utshela umshana ukuthi sesiyohlala njalo simlindile ngethemba lokuthi intuthuko nogesi sekuyofika naye kuleli lakithi njengoba sihlala ngobumnyama nje futhi ke singenamgwaqo ngisho wodwa lona kusenjalo kungena uNtuli nkosikazi
Mkhulule phela manje umfana. Nazi nenkomo seyikhala umlibi kanti nelanga seliphakeme. Okuningi senokuqathela ntambama. Phela ngiyazi ukuthi njengoba umazi wakhe ehamba nje useyoba isithandwa ke sengazi ukuthi itshele gugu. Hawu awuzi umpemba. Uma sithole esheqoqe ingubo lezi ezibuyisela kuplastic wakhona. Phela kungokuqala baba sanjelwa ingane futhi iyakudena kangaka. Ngakho kubalekile ngimnikeze uthando lokugcina. Aphendukele kumazi wakhe. Kodwa ke mazakhe ubaba wakho uqinisile. Phuthumani niyasena kuzokhuleka namandekane lawa selokho ekhala kusuka ekseni. Nibheke nalenkomo ebinethumbe embeleni ukuthi ligcine liqhumile yini. Phela izona eniyolobola ngazo lezi namhlanje thatha abafazi. Lisho uliphindeke lelo kaMondisi. Phela izona esebeyongweza ngazo lezi namhlanje ekhetha ukuhlasela umzwendoda. Oh hey, ingabi khona nje yona intombi eteketiswayo lapha komazi wakhe. Abephuma ngomnyango intuli. Woza ulandela. Amoyizele kancane umazi wakhe, athatha ithunga emsamo nentambo zokusenga, aphume elandela uyise. Enhlizweni yakhe ulokhu efihla uzolile, namehlo ulokhu waphonse ngaphesheya komfula ngethemba lokuthi hleza amelamele noma egudla iqele nje yotheza noma mhlambe yokhelela. Akhitshwe intambo yokusenga, avuke phansi azacisha gxotshwe inkomo nakho phela kasanakile nokuthi uyise useyibophile uyidonsele epalini. Mazi wakhe, wathithisa nje, ungano yini lofana? Thatha ithunga lelo ngene phansi kwenkomo uye kulokhu ucabanga ingane kusamele man. Dashethola. Umazi wakhe emzimbeni usegcwele ubulongwe nomquba. Avuke ayithintithe athatha ithunga ahlamba izandla angene phansi kwenkomo.